Ake sikubhekele izindaba ezinohlonze ezinta iqembu i-IFP. Umongameli weqembu i-IFP umhlonishwa Velenkosini Hlabisa ophinda abe ngungqongqoshe wakwa-COGTA kuzwelonke ubambe iqhaza ngesikhathi kuqhubeka inkulumo ngxoxo ebizwa nge-Transformative Reforms for a Better Economy eqhubeke ngesikhathi sengqungquthela i-South Africa Macroeconomic Summit ebanjelwe eLondon. Lo mhlangano uhlanganisa abaholi bakahulumeni waseNingizimu Afrika behlukene, osomabhizinisi nabatshali zimali bakwamanye amazwe, nokuyilapho kudingidwa khona ngesimo somnotho saseNingizimu Afrika kubhekwa namaqhinga angalekelela ekulethela abatshali zimali kuleli. Umongameli Hlabisa ugcizelele iqhaza elibanjwa ngomasipala ekuthuthukisweni komnotho, waveza nokubaluleka kokuthi kube nabaholi abaqotho. Iphini kamongameli weqembu i-IFP umhlonishwa Inkosi uMzamo Buthelezi ophinda abe ngungqongqoshe wezisebenzi kahulumeni nokuphatha unikeze ungqongqoshe uPieter Groenewald i-Smart Agriculture Box Project eNelspruit Correctional Centre eMpumalanga. Lokhu ingxenye yohlelo lokufinyeleliswa kwezimilo ukuhlomisa iziboshwa ngamakhono nobuciko okuzosiza ukuthi zikwazi ukuziphilisa uma sezidedelwe. Usihlalo we-IFP esifundazweni KwaZulu-Natal ophinda abe nguNdunankulu umhlonishwa Thamsanqa Ntuli kanye namalungu ekhabhinethi yesifundazwe bahole uhlelo lwe-Operation Sukuma Sakhe kumasipala wesifunda uMgungundlovu. Ngohlelo luka-Operation Sukuma Sakhe, uhulumeni uvule inkundla lapho imiphakathi ingaveza khona okukhathazayo futhi kuphinde kuqhanyuke nezixazululo zokwenza ngcono ukuhlinzekwa kwezidingo nqangi. Amalungu omphakathi aphakamise inqwaba yezindaba ezidinga ukungenelela kahulumeni okubalwa kuzo ukuthuthukiswa kwengqalazinda, izinselelo zokuhlinzekwa kwamanzi, ukulethwa kwezindlu, ukulungiswa kwemigwaqo, ukuhlinzekwa kukagesi kanjalo nokulwa nobugebengu. Khona manjalo njengengxenye yalolu hlelo, ungqongqoshe zokuthuthukiswa komnotho ezokuvakasha nezemvelo umhlonishwa umfundisi Musa Zondi ophinda abe yilungu le-NEC ye-IFP uvakashele iBhebheza Bobhayela okulibhizinisi lezolimo kumasipala waseMkhambathini. Kulolu hambo ungqongqoshe uZondi unikezele ngamathuluzi okulima ukuze kukhuliswe umkhiqizo, kanti uNondaba uphinde wavakashela uZama Ndlovu ongusomabhizinisi wendawo obhaka amakhekhe endaweni yaseMakholweni. Iqembu i-IFP lihambele esikoleni iShaka High School eMlazi lonikela ngezicathulo zesikole namajezi ebhola namabhola kubafundi abadingayo. uGeneral Secretary of Administration eqenjini IFP umhlonishwa Mfanje Mbango uthi lokhu bekwenza ngomyalelo kamongameli weqembu le-IFP. Umhlonishwa uMbango ugcizelele ukubaluleka kokuthi abafundi bangagcini nje ngokufunda kodwa baphinde bebe nethuba lokudlala ukuze bathuthukise amakhono abo. Siphethe ngodaba oluthi iqembu i-IFP lizongenela ukhetho lokuchibiyela kuma-ward angu-5 okhethweni lokuchibiyela oluzoba ngomhla ka-18 kuMarch. Esifundazweni Eastern Cape lingenele ukhetho ku-ward 32 kumasipala iBuffalo City limelwe nguDingalethu Sakhamuzi Noqala, kanti ku-ward 14 kumasipala iWinnie Madikizela Mandela khona limelwe nguNozamile Mbewu. Esifundazweni eKwaZulu-Natal iqembu i-IFP lingenele ukhetho ku-ward 20 no-ward 7 kumasipala kaNongoma laphinde langenela ukhetho naku-ward 12 kumasipala wabaqolusi. Asiphume ngobuningi siyothi zaka eduze kweNdlovu kulabo abahlala kulamawadi. Kuze kube ngokuzayo, sethembe sisebenzela wena.